Inkosi. Yabona ke ngoku ngelimmele kwalento yenziwa nguvumane mina. Ngihlala ixesha elidanga. Yabo ngoku akafiki lo muntu. Yabona lo mfana ungithatha yabo mefika la andifuni nje ngisale ndisima ngeke ndimamele konke into ezisafana ndiyizihambele. Ngeke ndimele ngidlalana naye mina. Undilisi ixesha eli kuyobetha u1 ngoku. Akafiki nokufika. Undenza isilima sakhe lo mfana ngeke ndiyimmele kwayilento. Yabo ngoku mefika la yahamba uzongibona kasibande kuba andingezwanga mina. Ngeke ndiyimmele le yabo. Sadlala abafana eThekwini. Yabona ke le ayenza kule game inishinqa ukufa. Yo. Sandwa sami. Hey, awusemuhle. Awu ngikuthanda kodwa Vuyo wami. Ayikho into ngithanda yona. Udala ngihleli la ngishiswa lilanga. Ucimba ndiphethe nane umbrella liyangishisa ilanga le ndawo ukuthi manje ndenze njani? Awu. Themba lami. Uma songivuthela ngomlilo kanjena. Phela ungangishisi, hawu. Hayi ngixolele kodwa bandiyakuthanda vumani wami. Ngibambezelekile sithandwa sami lapha. Umfowethu vele wathenga ibhokisi lama khekhe manje ngithenga ngikuphathele nje sithandwa sami. Hayi ungayibaveli. Hawu Vuyo wami. Have the bites. Ngiyabonga Bheki. Hawu kaMeltha nje, uMeltha nje ube normal mama. Hawu yazi. Yabona-ke mina ngithanda mosmayela kanje uhlezi uncomile. Hayi lento lena uhlezi ube nenhliziyo kasawoti. Yabona ucube nje ngibona isifaca. Hawu. Hayi ngiyabonga sithandwa sami. Yabona vumani sithandwa sami. Uyilento ongifuna ube yiyo enhlizweni yami. Uqhubeleke ube nje. Akekho amadoda afana nawe. Sithandwa sami. Awusagcolile. Hey. Babe. Khuleka, yabona mina ngizohlezi ngingowakho. Kumele phela sithandwa sami. Khuleka sithandwa sami. Yazi kumele ngikuphathe kahle. Umsebenzi wami ukuthi ngikuphathe kahle. Uma ungaphathwa yimina kahle phela hey, koze kufike ungabakhapheyana lana elokishini, kuyidalele, kukuncokolise, kukuncoma buka nje madoda into yami ukuthi ibe kahle kanjani. Oh sithandwa sami. Ngiyathemba uba akukho uzoqhamuka phambi kwethu usiphazamisa. Indlela engikuthanda ngayo ngiphethe kahle akekho umuntu ongamphatha kahle njengawe eThekwini. Dala, into nje engifuna ukuthi mina nawe nje uthando lwethu sithathe silibeke kuma-stars. Uyabona mina ngadownloada ngisho isiZulu for wena sithandwa sami. Uqinisile sithandwa sami. Sithandwa sami uyabona makungathiwa ngihambe ibanga elide for wena ngangena ngisho nasemeveni ngisho nasemlilweni mina mama. Umani sithandwa sami. Mina nesikhwele kabi ke Bheki. Kodwa ngiyacela ungalingi usondele ebantwini besifazane. Ngoba nesikhwele kabi ewesifila nginqena ukuya khona. Mina ngani uyoboshwa ngiboshele wena. Wey baby wena. Kwenzeka kanjani ukuthi wena ucabanga ukuthi nje mina ngenza into kanjalo? Anisathemba kahle kanina. Oh. Bekuhlezi kuzo ukuthi usunesikhwele kodwa phela relax apha bayi ngoba ngikuhlela. Hawu, uke wayibona nje Vuyo wami ukuthi isiphathe kanjani? Awu madoda, phulaphika. Sithandwa sami, khuleka mina ngeke ngize ngikufake emanyane kanjalo. Uyazi mina nawe sithandwa sami sisuka kude kabi Vuyo. Kade sishizila vele. Vuyo khuleka usazovuya ngami. Nandi ligama lami. Sami, into engakutshela yona nje ukuthi wena oyozonela kumina. Mina ngoba ngikhethe wena. Mina for wena, wena for mina. Buka nje usinezandla ezinhle kanjani sithandwa sami. Ngiyakuthanda yes. Hawu, boy. Mosho lamagama, yabo enhlizweni yami usho okukhulu, ngasho ndajabula. Kodwa vele nisilalisa kanjalo kodwa hayi mani ngeke ngithembe ukuthi konke kuniphoxa. Khuleka. Uvumani for wena. Vuyo for uvumani. Ngiyabonga Vuyo wami. Khuleka nje wena ukuthi ngizoba nawe mina. Nami Vumani yabonga sithandwa sami. Akekho umfana oniphatha kahle njengawo. Bonke sebedlalile ngami ngothando lwami enibane lona. Yes. Nase sicefe. Kwenze njani manje? Lo muntu sithanda sami anisakwa nokuya esitolo, manje esitolo uyanivalela. Phezulu unibethile engqeni. Ndoda. Sithandwa sami uyena lo. Buti. Intombi ayibhalwanga nje uba ikabani. So, Wahladelela mfana mfana. ndiyaxolisa.
Ngizokubamba wena Sikhotheni wena. Ya bafo, njengoba kucelile nje mfethu ngithi asihlangane la nendaba ezimnandi bafo. Mfethu, engivele ngathola umsebenzi mfethu. Hawu. Ya mfethu, hawu. Sekuvele kwalunga mfethu kunobafo wangihlanganisela lapha. Khona leThekwini futhi hayi ukuthi nje mhlawumbe ngizokuhlupha ngizokubikela lokho. Hey, hawu ngiyakubongela mfowethu, hawu ngiyakubongela bafo. Hawu. Ngiyakubongela mfowethu. Hawu wakithi. Hayi ngakutshela kujabule mina mfowethu. Yabona nje manje ngiyayibheka zonke iy'nkinga zami ziyashabalala manje kuzoba right nje bafo uzokwazi ukuqonda nalento ngihlushuma wengane. Mfowethu. Ngiyaqakeka phela mina sengibona nje umfowethu uyangifonela uthi ufuna ukungibona kwi-sport sakudala. Mfowethu aziphe enye indawo ehlanganele yona. Mfowethu kodwa-ke ngiyabonga mfowethu. Manje awusho-ke lapho uqala nini mfowethu? Hey bafo 3 days nje 3 days to come bafo ngizobe ngiqala. Ya ngoba ngicabanga ukuthi bathe ngizoqala nge-induction. Kodwa bathe in 3 days nje mfethu kube sokulunga konke nje. Ngiyaqala mfethu. Sengizohlala la ngisaphindi nje ekhaya mina ngikutshela. Ngiyakutshena we bafo. Hayi. Inkinga ayiphelile bafo ngiyakutshena nje. Lezi-ke bafo ngathi ngizoba permanent. Hayi nanokuthi ngaba permanent futhi. Bathe nje ngiyoba permanent ngaphandle. Hayi. Mfowethu. Hayi mfethu akuhlupheka kuphelile. Ngiyakubongela bafo. Manje-ke awusho-ke mfowethu indawo yokuhlala phela ngiyamangala mina bengithi mhlampe-ke uzongifonela before ngoba agcina sixoxile. Khululeka uyamazi nje uSibo mfethu. uSiboli waseCape Town umbra wami lonezindlu la. Uthe vele mfethu ngisibeke kade le nkinga yakhe le uyaqashisa ngithi khona indlu manje engasahlali umuntu ukuthi abathe ufuna abantu lapha kuyabheda so uthe anginankinga ngibe ngihlala kuyona kancane mase kungena umuntu uma ukuthi uyangena uyazi na ubra wami lapha ngenzeka futhi ngigcine sengiyihlalela ha mfowethu yena nje mfethu hey hayi mfethu uNkulunkulu unamandla mfowethu ngiyakubongela bafo ngijabula nangoke nawe noNkulunkulu wakho kodwa namhlanje hayi bafo usebenzele uNkulunkulu wakho hayi ngiyakutshena baba ngiyasola ukuthi wena mfethu uyazi-ke ngumkhaya-ke mina ngiyayihluphela nje hey bafo-ke uzongisiza ngento eyodwa mfethu la eThekwini-ke kumele usazi isitori sakho awuphuzi awuthathi iy'ntombi zabantu mfethu nakho ngiyalizwa-ke iphuzu ley'ntombi-ke bafo kodwa uphuza bafo amantombazane dlalela le kude utshwala dlalela le kude ngizama ukuba Vumani hawu mgodwa sanibona baba hayi madoda kodwa yemen hey mamela-ke wamphisi akusasa lenza njani sithi elibungazo lisuku kuphela unyaka sigcinakele uNkulunkulu nathi sibungazani baba ngicela ukubuza sibungazani angithi unyaka uphelile unyaka sigcinakele naku nezithelo zihle izithelo inkomo zalamathole esontweni thembe kwangemveni lana abe Christian Center le Christian Center sidumiza ndababa ke uNkulunkulu ukunikile esa right esale kwabidinisa hayi vele banini nobabili futhi besenivele nixoxelene ukuthi nizothatha mina hayi besenivele nasenixoxela noNkulunkulu wenu futhi ukuthi cha akunike umsebenzi khona ngeke nginqabe hayi cha siyahamba hayi kunankinga njengoba umfuni sevumile Vumani ngaba ingxenye yethu yesontweni kusasa hayi baba ungeke baba uyazi ukuthi ngiyakuthanda kwenkonzweni uyazi futhi uNkulunkulu ngimthanda kabi angisoze ngamlahla bafo nawe uyazi uNkulunkulu ngihlezi ngikhuluma ngaye futhi ngiyathandaza kakhulu kodwa baba mina ngibhizi baba mhlawumbe ungathatha yena inkosi lo nihambe la noxoxa ukuthi ngihamba kanjani asazi uba mthando uthi uJesu suka endleleni yezolo uyazi hayi
uhambe kahle baba ungene. Hambe kahle babungeni. Hawu madoda. Usawasindiswa lo baba lo. Ibuze kudala leli kodwa hey lo baba lo mfethu nami ngiyafisa ukuthi mase ngimdala ngiqonde futhi yonke into yami ngiyenze. Kadayo-ke phela into esingixaka-ke bafowethu. Wasuqotha umuntu ongikwazi ukhonza uNkulunkulu yini manje? Wena ongikwazi ukuyincika ekhaya manje. Bafo hayi ngoba ngiyibhizi mfowethu. Hayi ngoba ngiyibhizi bafo ungixolele. Yini? Uyabona mfethu. After uhambile la eThekwini bafo ngalesikhathi ngisebenza lapha e-warehouse lapha ngipakisha la yini ama-pallets lawa. Lapha eClastile So manje lapha into iyenzeka mfowethu esontweni kade ngikhonza kulo. Umfundisi wavele wa-rap ingane encane mfowethu. Mina nje into engiyenzayo manje nginakele isithandwa sami mfethu. Hawu unaka isithandwa futhi. Umuntu wami nje. Hawu bafo. Ema-ke wena bafo-ke ave ube kuwena obuhlezi ungitshena mina uma ngikutshene isikhathi esiningi ukuthi abantu abalapha esontweni bagangile ukuthi wena kuyelwa abantu. Wena usuyela umuntu manje esontweni. Wena usubuka umfundisi manje ukuthi umfundisi unjani. Angithi wena obuhlezi ungishumayeza ukuthi angingabuki umuntu lapha ngisuke ukuyelwa izwi. Yini wena manje usukhohliwe izwi manje usubuka umfundisi? Ya bafo uyela uNkulunkulu nezwi kodwa lento le yangithunaza kakhulu emoyeni futhi yangiyimaza mfethu yangiqeda bafo. Hayi bafa Mina nje into engayidecide mfethu nginayile isithandwa sami manje uvuyo mfowethu. Bafa. Umuntu uma esontweni akayeli umfundisi. Usukela uNkulunkulu. Yini manje wena manje usulokhu unakana nendaba zomfundisi uthi manje futhi wena uzonaka umuntu wakho. Womuntu wakho lo uyacabanga ukuthi mhlawumbe ulethe uNkulunkulu emhlabeni. Awucabanga ukuthi khona omunye umuntu ozomthatha noma inini? Bafo mina ngiyaxakeka manje mase kuyimena oshumayeza wena zonke lezi zinto bengihlezi ngitshenwa wena. Yini sekwenze njani manje? Bafo lento mina yangithunaza mfethu ukuthi ingane encane mfethu angarap ingane encane mfethu. Isihlunga sinje mfethu ayilimaza ingqondo mfethu. Kodwa-ke manje ubona ukuthi sisuka uNkulunkulu awekho amanye amasonto okungaya kuwona. Ubaba ungeyena khona kwenzile-ke masiya kulakhe. Masihamba naye-ke sekuleli lakhe uyena mhlawumbe uyena. Khona futhi uqinisile. Hayi bafo ngeke mfethu ungavuma. Yabona mase kuzoduka wena kuwena kade sikuthembile ekhaya ukuthi wena uzosilethela uNkulunkulu mfethu. Buka manje uNkulunkulu wakho ukuthi usungisebenzele kanjani mfethu wazi wanginikeza ngisho umsebenzi. Wena futhi usumdicelela phansi. Bafo musa nje ulokhu udumisa umuntu wakho lokhu ungitshena ngomuntu wakho. Lo muntu wakho kwayena ulethwe uNkulunkulu emhlabeni. Angafika omunye umuntu amthathe noma inini usathi ujabulile uyeke zonke izinto lezi obusuyeka ngisho uNkulunkulu. Wayeka uNkulunkulu uNkulunkulu uzohlehla ayishiye kwale relationship yeni leyo usuyithanda kangaka. Awuzama ukucabanga bafo ngeke. Bafo okwamanje ngeke ngiyishintshe umqondo mina mfowethu. Ngeke ngiyishintshe umqondo umuntu wami ngiyamazi mfowethu. Ngikayenza into enjalo. Bafo ngiyabonga ukuthi ufikile wazongibona mfowethu. Kodwa ngiyakucela bafo okwamanje bafo. Asixabani bafo asixabani. Asixabana ayikho inkinga mfethu mina bengikuzele ngeindaba ezinhle. Sengisuka manje ngiyaphoxeka ukuthi wena ususukile uNkulunkulu. Umuntu okuwena impela obukade usifaka. Uyakhumbula usifunza le yanto ekhaya sihleli lapha. Hey uJesu inkosi nomsindisi. Silwa namhlanje-ke siyazama ukubuyisana naleyo nto. Wena usuwenza njena ngenxa uthi umuntu futhi kwa umuntu kaNkulunkulu lo othi usuzomnaka. Hayi. Uyaphila sithando sami. Angideli ukukubona mama. Sithando sami ungixolisele. Thame ngiqalisa ndizako elicala nahlala umuntu kade lo mntwana kamzali. Bo ndiyahlangana nawe uyambetha. Ngobe ngisazama ukulompe ndimkhuze umuntu angaphatheki kabi. Kodwa madoda vuyo wami. Ave hlumezana. Sithando sami ngiyakuthanda mina. Ngeke ngibe leyo ndoda leyo ngiyakuthembisa. Ngoba kulezi ingane ezintathu engithola unazo ngizoyinakekela. Ngiyazi lenye ethulela nayo nje ngizophatha kahle sithando sami ngizoyitreat zonke ngendlela efanayo. Yazi amadoda ave ekhohlakela kodwa ngiyasiphumela lapho sithando sami. Okay. Ngikuphathele lana ama-t-shirts lawo sithando sami. Awakho awu4 awu3 uzowanikeza lo mfana omncane nentombazane lencane eyakho. Khumbula okwakho okwami sithando sami right? Ngiyabonga sithando sami. Ngibe sengikuphathela-ke sithando sami ne-laptop la. Ngiyabonga. Magumede ngiyabonga. Wangizalela indoda. Wena soyikho konke enhlizweni yami.
Ndiyakuthanda sithando sami. Vuyo, khululeka nanoma yinini ungangivusa ngisho ngo-2 ebusuku ngilele. Uma ufuna nje usizo sithando sami nohlezi ngikusiza, right? Ngiyabonga sithando sami. Sowufana nje nabazali bami mina sengiphilela wena. Uyabona sithando sami. Njengoba abazali bami sebahambe emhlabeni. Ngowena, uwena ongisizayo ngayo yonke indlela. So umele ntoni indawo yabazali bami. Ndiyakuthanda Vumani wami. Khululeka sithando sami ukuthi abazali bakho basweleka basekho emhlabeni. Khululeka isidala leso ke-past sithando sami. Ngizowavala lawo manxeba noma ngeke ngizowavala total, but nje sithando sami ngizokwenza sure ukuthi awuphatheka. Okunye-ke kumele ukwazi, ifoni yami eyakho. Uzoyithinta noma ngabe nini noma kunini. Since nje wavuma ukuthi uba ngowami ngedwa, i-password ngayisusa sithando sami. Hayibo usho kanje baby. Okoko ndathana nomfana akekho umfana ofana nawo. Abafana banamhlanje akafuni nomunye ocofa ifoni yakho. Lesisho siyasho ukuthi ifoni yendoda iyafana no-anyanisi. Wayibheka uyakhala. Hayi khululeka sithando sami. Uyabona-ke yami, khululeka eyami ifoni ngeke izibe u-anyanisi kuwena, right? Ngoba nina ngiyakuthanda, okay? Sengisithathile isinqumo. You can think about strawberries, think about ultramilk. Yabona nje baby wami, Hawu sithando sami usho kanje. kumele uvuye. Lokho endikuzwa kuwena kuyangijabulisa sithando sami. Baba, since ngabe silahlekelwa umsebenzi mfowethu ngaxosha emsebenzini. Izinto zami ayihambi kahle. Kuningi nje kuyale. Okuningi kodwa baba, ngizoza ngikutshele. Mase ngizothi umoya wami uyavuma ukuthi ngikutshele nje akuwe. Eyi, Kuhamba kanjani kodwa kuwena emsebenzini? bafi yazi angisakwazi ukukhuluma kahle mfethu uma usungichazela ngendaba zokuthi wena uluza umsebenzi ngizokwazi kanjani mina ukukhuluma ngowami ekubeni wena uney'nkinga ey'ngaka ngenxa yokuthi awusasebenzi baba. Eyi, Okay baba. Ngiyakuzwa mfowethu, impilo mfethu injalo ihamba ingahambi ngokuthanda kwethu. Ngoba uthi ungibiza mfethu sishaye umoya sihlangane la. Ngabe yiphi inkinga oza nayo-ke wena namhlanje? hhayi bafu kahle kahle wena mfowethu into ekubizele yona mfowethu ukuthi nginomsurprise laphayana endlini. Yazazi-ke nawe siyijwayele kakhulu lezi zinto zabelungu kodwa ngithe nje masixoxe sabafowethu laphayana kwenzeka ukushaya ama-supplies ngathi mina ngifuni ukukwaqala ngokwashayela abantu besimame okwakithi nje umfowethu silethe kwini ngingakaze ngimshayele. So bafo laphayana ngifuna kahle kahle siyocelebrate ukuthi siyocelebrate-ani-ke bafo uzobona uma sifika endlini mfowethu. Hayi bo mfowethu, Ngiyakutshena wena singadlala belungu beyiqamba ngamagama lezi zinto ubu-supplies ucelebrate laba thina umjabulo bafo siyojabula kodwa into esizofike siyenze laphayana mfowethu. uma ngingabona nje utshwala. Hayi khululeka mhlawumbe sengingaqhumisa Igazi lemvana. yebo nje bafo yazi nje mfowethu ukuthi phela Kodwa-ke bafu, mhlawumbe uthenge imoto nje ngiyakusona noma uthenge ngeke umuzi. ngikuxoxele noma ungangigumba kanjani-ke mfana wakithi ngeke uzobona usufikile wena lapha nendlu bafu. Uyabona mfethu into emele siyenze njengamanje ukuthi wena uthathe iy'nkinga zakho unazo iy'nkinga zakho yazibonazi thathe uyibeke la siyasukuma manje siyothi kuyocelebrate kancane bafo. Usho kanje baba. Thatha iy'nkinga zakho wabo lapha eceleni beka lapha iy'nkinga asambe Awuyeke ube i-character mfowethu. hambe hawu madoda. Hawu mfowethu, mhlawumbe nesizinto ngizokhohlwa, ngizokuthi ukukhohlwa nje. Hawu. Kahle kahle yini ongayenzela umuntu maba kunjena emhlabeni? Umuntu hayi akonele umuntu. Kahle kahle umuntu incwadi engafundeki umuntu. Hayi Mayithofono. Awu kodwa Nkosi yami. Sobuyile kodwa sithanda sami. Okay. Sengikho. Ubhizi ngani la? Oh. Hawu sithanda sami kanti u-actor kanje. Ukuzama nje baby. Hayi. Yazi ngabe phela umuntu uma esahleli kumele sibuye sithi nje sizame. Kodwa-ke sithandwa sami. Yazi lana mfethu ukuthi njengoba ngingena lana.
Hayi-ke umusho njalo vele ngiyashisa vele ngiphuthuma ngoba ngifuna ukuthi sikhulume sama-champagne nje mekubona ngiyazi uzongijabulela kakhulu baba. Bafo, kuyanetha la phandle. Baba hawu Vuya. hawu wakithi hawu hhayi ayikho inkinga mfowethu ngena hawu yini wasuhlohla amehlo manjeni uyelalela-ke mfowethu ungaze uchaze kakhulu ey'ndaba zakho hlezi wena uney'nkinga buka mfowethu uyena mfowethu ubabe lona bafo thandwa sami bafo heyi wena ngikhuluma nje uyawubona nje isithandwa sami la kugcwele mina lana-ke ngiyakutshena-ke mfokababa ukhulelwe zakithi-ke la kwenza ngithi uyazi-ke nabafo kubuka phela yini kodwa ngoba uyazi nje ukuthi senza njani ekhaya ma kunjalo bafo ngiphathela into yakho ngiyazi ukuthi wena awukushayi lokhu ukushisayo ngifuna ukuthi bambalani bafo hawu bafo Mina le nto ngiyenzeni lena. hawu sithandwa sami Bavu khona ukuthini kusho njalo. Ukhulelwe. hawu bafo sandile ekhaya manje ngiyakutshena Ngiyacela sithanda sami, ngicela ukuchazela. Ngichazela abanyana. Vumani sithanda sami, ngicela ukuchaza. uNkulunkulu wami Nawe Njabulu ngiyacela, ngicela ukunichazela, ngiyanithanda chazwani hayibo uyasithanda ngiyanithanda no-two. hayi simanga-ke lesi Yini oyixolisayo? Yini engakwenzelanga yona? Yini engakwenzelanga yona Vuya? Ayikho shile ngani. Yini uyinja yini manje? Bafu. Mina ngazi ukuthi ingane ayikhulelwe la eyami. Ngiyaqaleka ukuthi nawe ingane ayikhulelwe ithe yakho. hayi khuluma bo ntokazi Angazi ukuthi kwenzekeni nami. akazi ukuthi kwenzekeni bafo mina abona nje uvuyo mina bethi into angitshena yona bafo into angitshene yona ukuthi uhlukene nendoda yakhe ade imishaya indoda yakhe lana imhlaphazisa indoda yakhe yini kodwa nkosi yami kanti yini khuluma phela umuntu wesimama wathula manje lokhu bakaza manje Jabulo lengane akuyona yakho. Vumana akuyona yakho lengane. Kanjani manje? Lengane yazi into. Galala naye ngoba ngihlosile ukuthi uzongithengela i-iPhone, ngiyaxosa ngixolele Nkosi yami. Bafu, ngimthengele nale laptop bafu. Ngamthengela nama-t-shirt. yibi laptop la ilethele endlini yami le Sithanda sami bengikuthanda nami no-two. ubungithanda usangithandi futhi hey Hayi, ubuhlungu obunjena. Ngiyaxolisa Vumana. Ay. Vuya yini lento yini engakwenzeli yona? Yini engakuthembisanga yona? Ngayeka wonke amantombazane for wena. Kodwa Vumana sithanda sami ungcono i-laptop angithengela yona ngiyibukela nobhuti wakho. hayi man Yini? wena muntu wesimama wena unjani kanti yini inkinga yakho yini kodwa yini Mamela Njabulu. Into ofanele ukuyazi. Njebe ngithanda noZinto. UZinto ubonakala esama sothesta amagazi wathola abantu ne-HIV. Ubona nje nobhuti wakho senje ezacenje. Sisona lesisimo. angizwanga umoya Njenganala kuwena nginqaba ukuthi masami sokwenza i-DNA. Uba ngikwazi ba lo mntwana enomkhulu wanguyo wakho. Kahle Njabulo kahle. ngiyeke muntu wesimama ngiyeke Angaze ndiyibona ke into enje. Kwenzeka ntoni? Yazi pastor, awunoyikholela le ngibone namhlanje. Yintoni kanye? Ngiyakhumbula ndifika kuwe ndikhala ndikubalisela uba khona ubhuti ondibethileyo lapho ukuthi andilazi negama lakho ondibethela intombi yakhe le. Khumbula kodwa. Ndidibana nentombi yakhe le ndandibethelwa yona kanye. Ijola nomnye umjida apha futhi lo mjida ndimaza ndimqhelanga nje umjida nje ugwaqa nje umfana wathi ungazi uthi ucheese boyana unethathu nje ugwaqa but andimazi la mfana Ngiyambona mfana. ujola nentombi yalapha babhatshule bathi bayatekisana phakathi ezantsi esihlahleni kuthiwa MJ imbamba
yazi ngisadidekile umjiti wami bethe angake nibethe intombi yakhe yakwazi umjolela ngeyandlela uqhubeka nga uzobonela-ke wena lento engiyishoyo nama ngiqhubeka ungathwani nolwini but uzobabona bapotopotozana benza into zase-TV kuthiwa zimasaji phandle kahle kahle yini ongayenzela umuntu maba kunjena emhlabeni umuntu hayi akonele umuntu kahle kahle umuntu yincwadi engafundeli umuntu hayi hayi yokuhambe uyozikholelwa wena njengoTomasi